Genesis chapter number 1 verse number 28. Ngicela ophethele izolo angisize egameni likaJesu Kristu. Ngicela nimnike i-microphone. uNkulunkulu wathi kubo zalanande ligcwalisa umhlaba niunqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wathi bheka ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu ukube ngukudla kwenu makube ngukudla kwenu. Okay, ngicela ungiphindele verse 29. uNkulunkulu wathi bheka ngiyaninika yonke imifino ethela imbewu esemhlabeni wonke nemithi yonke okukuyo izithelo zomuthi oveza imbewu kube ngukudla kwenu. Amen. Kwelami lesingisi kufuna kanje. So God said, behold, I have given you every plant yielding seed that is on the surface of the entire earth, and every tree which has fruits yielding seed. It shall be food for you. Oh, hallelujah. Ngosi bonga ukufunda kwezulayo. Amen. La bazalwane uNkulunkulu uyadala. Oh, hallelujah. Yes, ngeke ngisayibala indaba kakhulu yokudala. Ngeke ngifuna sikhulume ngomnikelo. Oh, hallelujah. Ngiyazi once kwakhulunywa ngomnikelo inhliziyo ziba litshe kubazalwane. Oh, hallelujah. Amen bazalwane. Ngifuna sikhulume ngale nto ekuthiwa ukunikela. Kahle umnikelo bazalwane uyinkinga ngalendlela ukuthi ngisho singakufundela amavesi awu 1000. Ungenaso isambulo ukuthi uyinomnikelo ngeke understand. Amen. Ngenze introduction yami lapha. Umnikelo uyambulwa. Amen. Yeah, lento ekuthiwa it's giving kumele imbule la kuwena ukuthi uyini umnikelo ukuze mawukhipha imali yakho ngeke wastruggleisha ukhipha imali because uyazi ukuthi yini umnikelo. Amen bazalwane. Oh, hallelujah. Yeah, into kaNkulunkulu isebenza kanje ngingakhuluma kubazalwane I think baka church izolo. Into kaNkulunkulu bazalwane isebenza kanje, it works ngama principles. Amen. Yeah, into kaNkulunkulu isebenza ngama principles. It doesn't matter how much you know iBhayibheli, but if unga abide ngama principles ngeke wasithola lezi zinto ezizithembiso. Bazalwane lithi iBhayibheli izithembiso zikaNkulunkulu zinguyebo zinguamen. So lokho kukunika iassurance ukuthi izithembiso zikaNkulunkulu ziqinisekile. Amen. But kune condition. Ukwenza the principle of the way. Ukwenza ama principle izimiso zezwi likaNkulunkulu. And then uzombona uNkulunkulu emuva. Oh, hallelujah. Amen. Yeah. Kukhona ukuthi uthandaze uNkulunkulu angenelele. But kunezinto ongeke wafika kuzona noma kuthiwa uthandaza usuku lonke ungaphumuli. Akho demon edlula eduze kwakho. Lithi lingene ehamba nathi libe liza ukuthi kunomuntu oyinkinga. Kodwa kunezinto engeke zenzeke empilweni yakho. Ungenzi umyalo noma ungabambile iprinciple imiso zezwi. Kofika wonke umprofeti okhona odumile wazi wabeka izandla kuze kube intshesheleza. Ungasamili inwele.
kungenzeki lutho ushisa uba umlilo uvuthe kodwa kube nezinto engenzeke empilweni ngoba awubambile imiso. Amen. Oh hallelujah. Ake nje ngibe straightforward. You know bazalwane, when it comes to wealthy noma ukunotha ukuceba angisashe emoyeni yebo ungicebile kakhulu emoyeni. Amen. Lokho asikusebenzele sakuthola ngomusa. Kodwa ngisho mina ukuceba iBhayibheli bazalwane lisitshela into eyodwa. Lithi siyakudla ifa lani. Ifa lani lomhlaba. Incwadi kaIsaya chapter number 1 ngithi verse number 17 or 18. Uthi niyakudla ifa lomhlaba. Bazalwane bukani ezulwini alikho ikhanda likaMandela, ayikho imali. Ezulwini akudingwa imali yakho. Ezulwini akulanjwa. Ezulwini akhozi imoto bazalwane. Awusuki 2.A to point B ngemoto makiwe ezulwini. Ezulwini la ufuna uba khona ngaleso sikhathi njengeingelosi. Amen. Angikho ke lapho ukuze ngengidivert. Ngisho ukuthi ingcebo ifa lomhlaba into esi-occupy noma esithola sisasemhlabeni. Abusisiwe ukuba mpofu umzalwane. That's a curse bazalwane, isithombe esibi na uNkulunkulu. You know why? Because uNkulunkulu umnika onke amathuluzi okuceba. So ubuphofu. Oh hallelujah. Kunesikhathi la bazalwane ungena ezintweni ngoba uNkulunkulu ekuvivinya. Angikhulumi ngalolo hlobo. Mina ngikhuluma ngobuphofu overall. Ukuthi akuyona iportion yabazalwane noma yabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Oh hallelujah. No bazalwane. Asibizelwanga ukuba phofu. And abazalwane when kukhulunywa ngesibusiso basitshela ukuthi mhlambe mekuthiwa be blessed bawande unemali ezomani iqhamuke. Isibusiso bazalwane siyimagnet. Asiyona into ephatheka ebambeka. Imali ayisona isibusiso. Imali ama result wesibusiso. Umuntu ocebile uma ukuthiwa ublessed sibona ngeimpawu ezithizeni ukuthi ngempela ubusisiwe lo muntu. So bese sibona ke ngayo imali ukuthi hayi ubusekile. Amen. Kodwa imali ayisona isibusiso. Ungaba nezimoto eziningi kodwa imoto ayisona isibusiso, zama results zimphumela yokubusiseka. Isibusiso bazalwane sumoya. Isibusiso sisebenza as a magnet to attract. Kodwa in condition. If the Bible lithi give and it shall be given back to you, full measure, pressed down, shaken together, running over. If you do the opposite of that, yoyilanda imoto soze sifike ezulwini usalanda imoto. Mhlambe soze sesidumisa uNkulunkulu ezulwini sibonga ukuthi hey sisindile egqilazekene emhlabeni usalanda imoto. Ngezwe bazalwane. Oh hallelujah. In principle, bazalwane kunabantu ngisho ungabakhulekela
ukuthi bangacebi kodwa bohleli becebile. Ngikhuluma ngamaSulumane, ngikhuluma ngamaJuda. Ngisho ungamelana nawo ngaluphi uhlobo. Because iprinciple kaNkulunkulu bazalwane isebenza izidlule ekutheni ngamazi uNkulunkulu. Iprinciple kaNkulunkulu ikusebenzela ngisho ngamazi uNkulunkulu ukude noNkulunkulu usidalwa ezweni. Kodwa iprinciple bazalwane ikusebenzele. Ngizobona ngisho abantu abangakholwa sibona bamemoto enzima silokho siclaim eyami la moto. Kanti umuntu uzenzela iprinciple. Akaziwa noNkulunkulu wakho. Wena uNkulunkulu wakho. Kodwa uhlulwe umuntu olapho ophila njalo spend u20,000 ngosuku eclubini. Kube ngathi ukhiphe u20 rand. Kanti ubambe iprinciple yokunikela. Uyazi ukuthi ukuba sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Abazalwane banomkhubo omubi to receive, always receive. Angithi asinga receive. Kodwa khipha kakhulu kunokwamukela kakhulu. Usenkingeni umuntu owamukela kakhulu ungakhiphi kakhulu. Ngoba lokho okwamukelayo kuyaphela. Kodwa lokhiphayo uya-investor. Uyabona uma nginemali ngino 10,000 ngikunike wona maka blood. Uzohamba isikhathi uphele leyo mali kuwe because uzobuyisebenzisa. Kodwa kimi ukhiphile. Ngi-investile. I-interest lokhi. Angithi kubona ufaka imali yakhe ebank. Uyifaka namhlanje kuthiwa mhlawumbe after 5 years izobe i-interest yakhona ithi 6%. So uyazi wena njalo ngonyaka kune mhlawumbe kuba isamba esingaka then base siya divide ukuthi ngenyanga uzothola imali engaka for your 5 years o invest imali yakho ngayo. But it danger yamabhenki noma yomnotho wala emhlabeni ukuthi vulnerable bazalwane, because ulele ekutheni umnotho ukuliphizinga. Umnotho uphansi nama interest owathola ebank ngokutshala imali zakho khona ibancane yehla. Kodwa umnotho uphezulu kanjalo ne interest oyithola ngokutshala imali yakho iba phezulu. Kuyimanje ngenxa yo COVID i-interest yehlile emabhenki yafika ko 3 to 4% ngonyaka. Ogcina kwamakinati ibhenki elisangconywana kusawu-Time Bank lo kaMotseko ngoba unomnika u8%. Amen. Why iyehlile kanje i-interest rate? Yehliswa ukuthi umnotho usuke washayeka. Amen. But thina sikomunye umbuso. Kunalabantu ababizwa ngama-ambassadors. Ngizakhuluma nje random. Kunalabantu esibabiza ngama-ambassadors. Amanxusa. Kuzosuka mamthusa umuntu waseMelika azohlala eSouth Africa ngoba ezokwenza umsebenzi thizeni. Lo muntu abe linxusa laseMelika ela eSouth Africa. Amen. Now umuntu onjalo akalinyazwa noma ka-affectwa ukuthi irandi lase-South Africa liyehla yini noma liyanyuka. I-ambassador yabona umuntu waseMelika ola eSouth Africa akanandaba ukuthi irandi lase-South Africa liphansi kangakanani, kodwa yena udila nomnotho wala esuka khona. So as long as imali noma umnotho wala ephuma khona uphezulu,
phakathi kubantu base South Africa abasafarishayo yena uphila kangcono akanazinkinga bakhala abantu phambi kwakhe bathi umnotho wehlile siyalimala inkampani ziyalimala amabhizinisi abantu baya retrench yena ngakhathazeki ukuthi noma ekulelo lizwe elineyinkinga enjalo kodwa izwe yena aphila kulo noma asuka kulo alinazo lezo inkinga. Kanjalo lithi iBhayibheli singamanxusa kaKristu ngoba sesingabombuso kaNkulunkulu. Now uma singabombuso bakaNkulunkulu asisabelongi kulomhlaba nezindlela zokuqhubha kwalelizwe asisabona bezwe kodwa sesingabombuso kaNkulunkulu. Angaze ngezwe nangelilodwa ilanga ukuthi umbuso kaNkulunkulu uhlwempu noma kwehla ivelu embusweni kaNkulunkulu. Kodwa embusweni kaNkulunkulu ivelu yakhona ilokhu inyuka. Oh hallelujah. Umnotho wasezulwini bazalwana is always accumulating. Inzalo yezinto oyitshala embusweni kaNkulunkulu ihleli inyuka. Ingakho iBhayibheli melikhuluma ngama returns uNkulunkulu awenza kumuntu uthi kuyabuyisela in 100-fold. Uthi kuyabuya kuphinda in 100-fold. Awukaze wayizwa interest enjalo emhlabeni. Baseke siba nabantu bahlale basatisfied ubuhlwempu babo. Kanti uNkulunkulu umnika iprinciple. Uthi uAdamu ubanike. So God said, behold, I have given you every plant yielding seed that is on the surface of the entire earth, and every tree which has fruit yielding seed. Khuluma ngalo uNkulunkulu uthi nginikile izitshalo ezinembewu noma ezinesithelo ezikhipha imbewu. Oh hallelujah. So ukhuluma ngalo uNkulunkulu bese ukhuluma ngesihlahla sikaKotapeya. Isihlahla sikaKotapeya sikhipha ama fruits noma sikhipha izithelo esiyini isithelo uKotapeya. uKotapeya basuba nani kona nenhlamvu eyimbewu. Now uyinkinga umuntu ozothi medla isithelo esiuKotapeya aze angenele kwimbewu. Okwakhe isithelo okaNkulunkulu imbewu. So ukhuluma ngokuthi uNkulunkulu Adam ngimnikile konke lokho. Uma usuba nenkinga endleleni ukuthi kunezithelo engasaqhamuki azi ukuthi inkinga ayikho kimi uNkulunkulu kodwa inkinga ikwena uhambe wangenela nasembewini. Kanti imbewu ibuyela phansi futhi emhlabathini ukuze kuphinde kuqhume isithelo. So now kunabantu uNkulunkulu athi sebanikile izithelo noma izitshalo ezikhipha izithelo mase badla izithelo baze badle nembewu.